Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufe khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla esiZulu. Namhlanje ngivashela uma ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi manje yaziwe kulo afuna ukumdalulela yona lemkanankana noma inkinga noma yini. Asike simuzwe ukuthi singabe siphathelene sawona. Yebo. Njani? Siyaphila. Cela usondele kwi-mic. Ya, ngiyabonga. Umabani lo? Yebo. Isibongo sakho wabani? Makabuthelezi. Thelezi. Yebo. Oh, okay. Ushenge, right? Yebo. Alright, so bekunjani ekukhuleni kwakho? Beyinjani impilo? Emndenini, sesikolweni, nje ukhule kanjani? Ngikhule kanzima ekhaya sikhule sixakekile. Shuthi bekuthi nje noma ngibona ingane esikoleni zi-right ngibe nalokho ngifunda ngesicathulo esidabukile impilo nje ingekho right. Abazali bebephila bo-2? Bebephila bo-2 kodwa bengasebenzi. Ubaba besebenza enkompolo. Ikuphi enkompolo? Endaweni lethu isemaplazini. Oh, okay. Yeah. Oh, okay. Ubehlala ekhaya noma mhlawumbe ubehamba abuye ngaleso sikhathi mhla off? Bebuya ngaleso sikhathi mekuthiwa nje Okay. ofile. Yebo. Oh, okay. So unabo bhuti nosisi noma mhlawumbe uzala wedwa? Hayi, ukhona usisi wami okhona. Mdala kunawe, mncane kunawe. Yebo, mncane kunami. Oh, okay. So yini ke lo efihlile ofisa ukuthi uyikhiphe namuhla? Nginenkinga la into yami ebiyimfihlo umngani wami shuthi uhambile waye edolobheni. Meyabuya umngani wami use-right. Hayi, Uright kanjani? use-right nje empilweni usihamba ngemoto Oh, ezinkulu okay. use-right nje yonke into yakhe ise-right. Ngize ngiphethe ngimbuza ukuthi hayibo mngani wami usuba right kangaka kwenzakalani? Ekubeni uyazi ukuthi ekhaya sixakekile vele namanje ngisaxakekile. Mase ethi umngani wami hayi mngani wami khona lapha engizokusa khona. Okay. Hayi nangampela-ke ngithatha umngani wami ethi khona sizoya khona eMozambique. Nangampela-ke sihambe siye eMozambique. Mesifika lapha eMozambique kanti umngani wami akasho ukuthi uzongithwalisa la eMozambique. Hawu. Siyafika-ke la eMozambique kube sengathi ungisa kukhazini wakhe. Hayi singene-ke bese yangichazela ubaba ukuthi hayi ngoba nje rich umngani wakho khona into engizokunika yona kodwa kufanele uyibeke ube neshow ukuthi khona indlu wazi ukuthi ayisebenzi ufike uyibeke kuyona. Nangampela-ke ngiyithathe leyo nto. Bese ngiyithathile lento ngiye nayo ekhaya ngifike nayo ekhaya ngifike ngiyibeke. Kanti lento angazi ukuthi izoluphi ilala nami ukuthi njoba ilala nami nje ngizogcina ngasakwazi ukuthola abantwana. Into enjani lento le akunikeza yona? Wanginika into nje ewumuthi ethi ngizolokhu ngiyisa lapho kodwa bengaboni abantu ukuthi Okay. lento ihlala kulendlu le. Hayi-ke nangampela-ke njalo nje mase kusebusuku ngihambe ngoyithatha lento ngiyisebenzise ngathi ngiyayigcoba. Ebusuku lento iyajikilala nami. Imilala nami lento ebusuku. Umngani wami ngiyabuza ukuthi hayibo kukanjani lento ongilandise yona ngoba phela manje ngibona lento njalo ebusuku ngilala nalento. Ethi umngani wami hayi akwenzeki lutho. Kodwa lutho lokhu inhlupheko ikhona lutho ukuthi sisizakale. Angeni mala Angeni mali lutho. akwenzeki lutho. Hawu. Angeni mali akwenzeki lutho. Hayi ngize ngiphethe ngibona ukuthi ngeke phela lento isinzima. Ngize ngiphethe kade ngizovela ngibe nenhlahla ngithole umuntu ethi ufuna ukungikhokhela. Okay. Ngalesikhathi umuntu ethi ufuna ukungikhokhela hayi nangampela-ke engikhokheleke umuntu sekushoda ukuthi sishade sigcine singashadanga. Njalo nje methi ngizama ukuthi ngiyamitha ziyaphuphuma iy'ngane. Sezizawu-4 iy'ngane lokhu iy'phuphuma. Ngize manje ngithi bengivashela kwenye inkonzo ezayo bengitshela ukuthi wena uhamba nesilwane esikulalayo kanje kwenzeka kanje. Bese ngiyabachazela omunye ubaba ngimtshela ukuthi hayi umngani wami ngabona rich wangithatha umngani wami ngiseMozambique. Futhi wengangitshela ukuthi khona into oyongenza yona ngabona sengiyiphambili. Lo muntu oyengenza lento wathi meke lento ngayikhuluma ngizofa nanokufa noma ngizohlanya. Ngagcina ngimukelile ukuthi enginike lento le. Manje ngithi ngifuna ukutshela umkhwenyana wami ngoba bese kushoda ukuthi sishade vele. Okay. Ngifuna ukumtshela lemfihlo ukuthi nginemfihlo njengoba abantwana ngabatholi nje. Nginenkinga ukuthi ngabhayisa ngasiwa ngafuna impilo engcono. Ngafuna impilo engcono manje abantwana angikwazi ukuthi ngibathole. Mhlambe uke walifuna ngokujulile usizo noma uyekelile? Ngeke ngalifuna ngokujulile ngoba bekulokho ngihamba nje ezayoni bengitshela ukuthi nginesilwane. Abantu bezulu bongababoni. Abantu besizulu ngeke ngabahamba kodwa shuthi bengabathula ba strong ngalendlela. Oh, okay. Yeah. Yo. Manje umngani uthini yena mengabe ukuthi lento le kuwena
ayikho imali engenayo but ilala nawe kuphela ekubeni yini uyayibona ukuthi impilo yakhe injani. Umngani useyangibalekela. Oh okay. Useyangibalekela ngisazi nanenamba yakhe ngathi ngithi ngiyamzama ukuthi siwashintsha ngisho nezinamba kodwa nje yena kuyaqhubeka kuyena. Akufikanga ukuthi mhlawumbe ubuyele khona futhi emumva eMozambique uyochaza ukuthi hayibo kwenzakalani understand ebusuku ngidlalwa yinto kodwa imali dololo. Ngaya impela eMozambique ngabuyela bathi lo baba ngilinde. Namanje ngisalindile kodwa siphelile iminyaka lutho akwenzeki lutho nabantwana lutho angibatholi. Manje lo baba lo methi linda mangabe mhlambe umtshela ukuthi awusayifuni lento uyibuyisele emuva bekavuma. Uthi ngahlanya ngisho ukuhlanya. Oh okay. Yebo. Yo manje umyeni wakho ipersonality yakhe injani? Ungasumtshela lezi indaba njengoba ufuna umtshela manje mawubhekile uzoyithatha kanjani? Angazi ngoba phela ube umuntu obenolaka angazi ngempela njengoba sengibotha ngivele ngibhalele nje ukuthi ngcono ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Yena mhlambe ngabe unabo abantwana abathola mhlambe kwesinye isibeletho ngeve kuthiwe esakho. Hayi yena unabo abantwana abawu2 abathola kwenye indawo. Inkinga nje kumina mina nginayo umntwana. Yo. Ngeke. Sisimzama. Sawubona kunjani? Yeah, ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Angikuphazamisi. Yebo. Asilutho ungiphazamisi na. Alright. Khona sesenginaye la e-studio uthi ungumakoti wakho. So ucela ukukhulumisana nabe ngicela manje umuphi isikhathi umlalelo. Kulungile. Ngicela umhambela kancane. Yena njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngithi kunemfihlo la bandle ngicela ukutshela yona bengisaba ukuthi ngikutshele sibonana umlomo nomlomo ngase ngixolela ukuthi ngcono ngibhalele la ekhaya ngikwazi ukukutshela ukuthi njengoba abantwana singabatholi indaba. Mana imfihloni le manje ukuthi wena uzofuna nabantu abajizuma. Baba bekunzima bengeke ngize ngikwazi bandle ukuthi ngikutshele nje njengoba ngithi ngize ngacela ukuthi ngibhalele la ekhaya. Nginenkinga la baba njengoba nje engathi abantwana ngibatholi ngasuke ngadlala umngani ngabona umngane eyirishi umngani wangithathwa wangise eMozambique kube sengathi ngiyakumzala wakhe kanti uyongithwalisa manje njalo nje kunesilwane esilala nami. Kunomngani umngani engikhule naye ngimbone eserishi shuthi ngilokhu ngimbuza ukuthi indaba wasuba rishi kodwa ngikwazi nawe kade uxakekile wathi uzongisa komunye umzala wakho seMozambique kanti uzama ukuthi uyangithwalisa mina ngasuka la ngingazi ukuthi kanti ngiyothwala kanti ngizothola isilwane lapha esolela nami njengoba abantwana ngathi angibatholi nje kunesilwane esilala nami. Lento kuma hayi into eyanaphambili ukuthi mina nawe sazana noma into le sithula sokuqala nje ngijana nawe mina uthwele. Ngiyaxolisa babi ngakho ngibhalele la ekhaya. Wena unjengoba sinabantwana nje abasele isitwana sakho ngingani. Yebo kunjalo. Ngisilima mina manje ngikho kwamalobolo nje manje mina nawe kumele siganane ngikani umuntu othwele nini. Khona letho ebuka abantu nje abantu bayabona bethina abantu. Ingakho nje baba ngizela ekhaya ngoba ngifuna ukuzoxolisa. Ukuthi angitho ungibona nezokuba lokho uzothi uya uTV lapho uzotholisa kumina abawazi abantu nabangazi abantu.
Ngenzela baba ukuthi sikwazi ukuthi siye kubantu ababonayo silungise lento abanye. Abantu ababonayo nobani wawuhambe nami yakhona. Ingakho nje ngibhalele la ekhaya ukuthi baba ngicela ukuthi ngixolise bandla isenze senzeka. Ayikho into exolisayo wena futhi kahle nje shuthi ngizothi angazi mabali noma yini shuthi mina sifike kwa lento lokuthi izokufana izomela uyikhokhe nje khona mhlawumbe mawusuka lapho sifike lapho ekhaya thathe yonke into kuba yini into uzongitshela wona mina uthini ukuthi uthwele uzofuna ukuthola lokho. Kodwa Nkosi yami kanjani nje manje? Bona abantwana uphinde ubathole nini abantu uyazi nawo bangikana nengane emphi ngihlezi nje lezingane zibhili ngifuna ukuthi ngandise umndeni wethu kanjani umndeni wena ingane ongasenayo aqede isilwane. Ingakho phela ngithi ngenzothi siye kubantu ngisengasizakali ngoba zithi izayoni ngisengasizakali mengisenkonzweni bayasho ukuthi ngisengasizakali ukuthi sibambisane nje Ubambisane nobani? nawe. Ukuthi uhambe nami mina uyini ungayi kumngane wakho lo uhambe naye umtshela hambe ekhipha nokuqala lento lento ngayo ukuthwala ayifuni kalula kuwenza uma lo ukuthi Useyangibalekela umngane. uyabalekela uma kungenza kwenza kahle kubalekela ngithi vele wena waseqaleni uqhawe yini ukuthi uhambe uyofuna impilo zabantu kuneyakhe impilo awuyanele impilo uyiphila wena. Ngangibuka isimo sasekhaya lokhu nje sakhula besixakekile ekhaya. Ngangazi nami Selingcono nje manje kuyini elunga ukini nje ayikho ayikho ukuthi phela akangitshenanga ukuthi ngiyothwala wathi mina ngiya kumzala wakhe ngiyafika lapha ngingeniswa endlini kuthiwa nawo umuntu mase siyaphuma usiyangitshela lo baba ukuthi lo muthi lo unjengokuthi uyathwala kanti mina ngithatha into angazi. lalela uyabona into ngifika nayo ihlangana wena wasuka la wakhosa ibhoda wayaleka uMozambique umngane wakho uMazakhe ukuthi ungala nomzala wakho esethi indwele le futhi uqala nje into ngitshela nami ngizo kwangempela ngoba wesikhathi kwamele unqabe ngesikhathi kunika umuntu awuzokwazi ukuthi uzongitshela ukuthi sekuphela isikhathi eside kangaka uwenza lento uzongitshela ukuthi bese ungitshela njani ngizwa nje ngomtshela lokhu kwangempela futhi. Baba ngiyaxolisa kakhulu. Ngisilima mina ngizolobola umuntu yazi ungitshele ungakanani umonakalo ngazi nami kwemali awuthwele ngami basikhuluma nje. Baba ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa ngasuka nami ngathanda izinto ngaqondile. Angihlanganise izinto zakho ngisho ukuthi wena ufuna ukuthi mina yonke into engizela wena awenelwe angwenelisi mina umndeni wakho uwenelisi izinto oyithoka kinawo ubizili awenelisi into ubona ingcono le uhambe wenza ayikusebenzelanga manje Angithi phela baba ufike wena manje ngenxa yakho. Angithi baba ufike ngivele sengiqalile ukwenza lento. Wafika nje uzongikhokhela nje vele ngase ngivele. Ungishela nje vele ngase ngivele. Ngithi kuzoba right hayi lutho akubi right. Ngiyaxolisa kakhulu. Umfihlele lento. Ngiyaxolisa baba. Ingakho ngize ngicela ukuthi ngibhalele la ekhaya. Lento yakho angizwa lokwafela. Lokhu nje wangempela ukuthi futhi nje angazi ukuthi uthwele. Ngithwale ngingazi baba ngoba ngisho ukuthi wangithathe ngathi siya kumzala wakhe. Mese ngithi mina lento angiyifuni bathi ngasangana nanekhanda. Shuthi wena ukuplana lempilo ukuplana lonto lempilo yakho yonke. Wena futhi uzongena egodini ukuthwele wena. Zithe zayona ngathi singathola umuntu ojulile. Umuntu ojulile mama ukhetha umntwana manje ukuthi wena wathi uma uyiyeka lento uzohlala ukuhlala ekhaya. Basho kanjalo bathi ngathi singathola abantu abanjengaye kodwa abajulile njengaye lo yamuntu ukuthi kungenzeki ngalendlela yena washo ngaye. Sithi wena kumele umthakazi wena. Kusho ukuthi ufuna ngenze kanjalo. Uyazi ukuthi abantu abathatha mina ngibafuni ngokuqale lapho. Abantu laba bezulu abantu abathi angihlangana lo bantu mina ngoba wena usuthala namanje usuzoya kulaba nokudla nokuyazi abafuna ubani.
Senzela ukuthi sibe nabantwana baba. Abantwana ungacabangani lokho aqaleni. Yini engicabanga ngiqalele ukuthi ngicabanga manje. Mina ngivumeke mina ukuthi mina ngisacrifice zami inkolelo mina ngenxa yokudedengu babo. Ukuthi phela nami ngangingazi Nkosi yami, ngakho ngithi ngiyaxolisa. Mina angizwe mama yabona nje futhi angazi nje kwami yabona nje angazi lokho ngempela kwenzela amalobolo kuyomshado nje angiyaboni ngempela nje kahle nje uma ngizwa ukuthi khona ukuthi ukuthi akuthi sikho lengakanani nje yilungu lokukhuluma nokubanza kahle. Phelelwa amandla nami ususho kanjalo. Awukwazi ukuphela manje. Awukwazi ukuphela manje. Aqedwe yena manje. Awuthi ngoba namanje uphambili eMozambique wena. Iba nawo manje ukuthi wenza njalo manje ukuthi uphela manje. Aqedwe yena manje. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Mama ngizwe nje naye. Wena nje nawe angizwe ngisho nje uphelela kwana ngoba bakutshela ukuthi aza unandodo batshela ukuthi wazi ukuthi inzobe ingizelo ukuba simoya usuka mkhamahle kangaka. Namanje ngisaxolisa bandla. Nami ngangingazi. Ayikho into uzoyishintsha. Ngazi ngizosizakala kanjani. Bethina ungazi nomuntu obuya kulwayo. Bethina abantu umuntu yini befuna ukuthi wabele sithoxa uhambo lokuyela lonke izwe. Into wazi ukuthi nje mawona ukhuluma nje lapha ulokuzana ubethwe yona bese ubonakala ukuthi abantu abawazi bazobona nje wena umuntu wenzile wena into ngayisho ubulele ithina futhi awumthanda ngicabangele wena ukuthi ngoba wena sekumele inkinga zakho ziphele manje sekumele iqale zamphathe inkinga ngenxa uyinkinga zakho. Ngiyaxolisa kakhulu. Bengisaba nje nami ngizokubheka kanjani nje. Ngiqala nje ngithi awungibuki ngakho ngithi cha baba. Ngisaxolisa namanje Mina ngingathi mina ngiyayikhansela indaba ukuthi mina nawe siganane ukhona umfana ongaba lapha uzola wena. ukuthi ngenze ethi Ungangisola noma ngithi mina sizoganana mina nawe. ukuthi ngenze ethi ngaze kufike lapho ingakho ngithi ngicela ukuthi ungisize sibambisane ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyilaphi. Sithole umuntu o strong njengaye lo baba lo kade sasiye kuyena. Ngizokwazi ngani mina ukuthi ungangisiza wena sangisoza lento ufuna ukungizisa. Angeke mina ngizinkinga emva ukuthi usuthi masifika lapha bese lento lena kumele ingene hapa. Hayi angiboni ukuthi kuzoba kanjani ngoba sobe singayi phela kulo baba sobe siya kwabanye. Okay baba ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Yabonga. Yo, hayi ngeke. Uzokwazi ukugoduka wedwa? Ngizozama. Ngicela ukuthi usondele kwi-mic. Ngathi baba akaphathekile kahle hle. So uma ubhekile mhlawumbe uzokwazi ukukusiza noma akulula. Hayi ngizozama ukuthi sixoxisane ngizozama ukuthi kube khona nabasekhaya sithi ukuxoxa. Okay. Uzo understand ngoba ngangingaqondile nami. Yes. Uzo understand.
But-ke ngiyabonga ukuthi uthathe i-step sokuqala sokuthi umtshela umyeni wakho ukuthi why ungakhoni ukuthi umzalele abantwana. But-ke let's hope kuzoba right. Let's hope uzokhona ukuthi nithole usizo noba uthi ugcina usizakele nawe ngelinye ilanga ukukhona ukuthi uconceive i-pregnancy yakho uzoyiqede uwamukele umntwana. Ngifisela inhlanhla kakho konke. Bye bandla, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngiqedi ukuthi nje ngibhalelela ekhaya. Hayi ngiyabonga. Ngiyanethemba nje ukuthi ngizosizakala ngoba nami angisayithandi. Ngoba ngibona nje ngifana nomuntu ofephila. Yabo. Ngiyabonga kakhulu mama. Mbukele lapha ekhaya if uyazi noma mhlawumbe unolwazi noma mhlambe kukhona abantu abaziyo abangasibalekelele kulesi simo lesi. Ngicela ukuthi ushare i-comment lapha ku-comment section. Mhlambe uma angasizakala ngosizo lwakho nje asazi, but inamba yakhe sizozama ukuthi siyishare lapha escreenini mekuthi mhlambe ndinga ukukhuluma naye nimsize ningakhona ukuthi nimfonele khona. Alright, so mina okwami ukuthi ngikhumbuze ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ikhona uKings cha kuyimpande zama-Afrika, kanti ke ukhona uMamelo kuyinkinga zomndeni. Akhona namanye ama-show asazovezwa, asazodlalwa. Hlala nje kwi-Black Life TV, ni subscribe, ni like, ni share. Bye.